tereklesi. Usasantini la kudlala khona lezi ngoma. Abanye bathi ayidlalwa kanjani lezi ngoma, kanti lapha edlala khona kakhulu eCape Town. Use-Rosebank la kudlala khona lezi ngoma, eMidrand nakhona ziyadlalwa lezi ngoma. Mina ngithi lapha edlalwa khona tereklesi. Umaskandi ngufake kuyikweto ngawufaka kuyipopu, jukuja jukuja tusophala. Umaskandi ngufake kuyikweto ngawufaka kuyipopu, jukuja jukuja tusophala. Umaskandi ubadala bephuma kuma kuma, bethe yakile. Ubadala bephuma kuma kuma, bethe yakile. Ubadala bephuma kuma kuma, bethe yakile. Yethi umuntu engenalutho kusho khulumulo phola impela uqobo lwakhe, uvela uphoxeke nje ukuthi uthini. Juja juja tusophala umaskandi. Kusho umuntu ongenalutho kusho khulumulo phola impela uqobo lwakhe, uvela uphoxeke nje ukuthi uthini. Ngithi juja juja tusophala umaskandi. Usahayi party la kudlala khona lezi namba. Abanye bathi ayidlalwa kanjani, ngoba bonke laba bantu abasebenza lapha abasekhaya, yela ngakithi emakhaya. Ubadala bephuma kuma kuma, bethe yakile. Ubadala bephuma kuma kuma, bethe yakile. Ubadala bephuma kuma kuma, bethe yakile. Uzizingisa ngabantu dawe yasifesi mnyama, ngempela ubani wena? Uzoyishayanisa nabantu dawumazi umfana wamahithi, ubani wena? Uzoyizondanisa nabantu dawumazi umfana wamahithi, ubani wena? Ubani? Uzoyishayanisa nabantu dawumazi umfana